Inhlangano ebhekele inhlelo zentsha iNational Youth Development Agency iphume umkhankaso wokwelekelela intsha ngokwemkhakha ke yahlukahlukene njengoba uNhlangulana uhlonzwa njengenyanga yokuqhakambisa intsha eNingizimu Afrika. Ukubhekisisa ezinye zezinhlelo zemkhankaso ye-NYDA njengamanje sixhumana bukhoma noThulisa Ndlela oyilungu le-NYDA. Asikubingelele sikwamukele endabeni imini nje. Sibingelele sibingelele nombukeli wendaba zesizulu. Senothule ngokusemthethweni umkhankaso wenu ohambisana nenhlelo ezithinta kakhulu intsha yaseNingizimu Afrika njengoba ke benamsana noNgqongqoshe uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma Soweto. Yikuphi esingathi ke nikubeke eqhulwini kule mkhankaso yenu kulonyaka? Njengebhodi le inhlangano emelele nokuthuthukiswa kwabantu abasha NYDA kulonyaka ngenkathi silontsha inyanga yabantu abasha ngaphezulu kokubuka iqhaza elihle eladlalwa yintsha eyayikhona ngo-1976 sibeke kakhulu phambili indaba yamathuba emisebenzi nokusukela kusweleka kwamathuba emisebenzi. Sincenge kakhulu uhulumeni ukuthi ekusebenzeni nezinkampani asebenze nezinkampani lezi ezincane ezibizwa ngama medium to small medium enterprises ngoba zona uma uziqhathanisa nezinhlangano lezi ezizimele ezinkulu zona inkampani ezisencane zivamise ukuqasha abantu babe baningi zingasebenzisi imishini ngoba zona zisencane. Siyazi ukuthi kulonyaka kuzobe kuhlangana iminyaka engama-47 selokhu kwenzeka isibhicongo sika 1976 eSoweto ngesikhathi kudutshulwa ke abafundi. Kunembhikisho ke lingakanani mhlambe ibanga eselihanjwe ukuqinisekisa ukuthi imfuno zentsha zibhekelelwa ngendlela engcono kulesikhathi samanje. Enye yezinto umsakazi ekwakade kukhalazwa ngayo ngeminyaka yo-1976 kwakuyizinga lezemfundo kanye nokusetshenziswa kolimi lwesibhunu emfundweni kakhulukazi ezikoleni zabantu abamnyama. Singasho nje singananazi ukuthi kuningi kakhulu osokwenzekile okuyiqhatha eliyaphambili. Ikakhulukazi umuntu nje ofundayo manje akasekho umuntu ongathi akanalo ithuba lokufunda ngenxa yokuthi akanayo imali ekhaya ngoba sekune free basic compulsory education eNingizimu Afrika ya wonke umuntu omusha. Leyo education isihamba izifike iziqu zakho zokuqala zamabanga aphakeme okuyi-first undergraduate degree ngolimi lwesiNgisi. Okusho ukuthi lokho ngempela umuntu omusha usenamathuba amaningi. Now uma ngabe uzongibuza ukuthi zikhona izinselelo ezikhona impela zikhona njengale ngiqeda kuyibala nje amathuba emisebenzi nokuphepha kwabantu abasha ikakhulukazi abantu abasha abasebancane besifazane balekile kakhulu ukuthi udaba lokuphepha kwabo luqhakambiswe lungaqhakambiswa nje kule nyanga kuphela kodwa kube udaba umphakathi wonke obambisana kanye nabezomthetho ukuthi lubhekeke lubekekele phambili futhi nabenzi bokubi bakwazi ukuthola isigwebo esibafanele. Mfokandlela siyazi ukuthi iNingizimu Afrika njengamanje ibhekene nengwadla yokucisha kagesi. Yikuphi enikuphawulayo njenge-NYDA kule nkinga kakhulukazi uma ngabe sibuka ukuthi amabhizinisi amancane nasafufusa kubukeka sengathi iwona shayeka kakhulu kulokho? Impela thina njenge-NYDA sibuka lolu daba endaweni ezimbili. Okokuqala odabeni lwe-supply kahulumeni okukunikezelwa kukagesi kubantu. Siyafisa ukuthi uhulumeni esebenzise zonke izinto zonke indlela angakwazi ukusebenzisa ngazo. Ngisho ngathiwa ungena esimweni sokuthi abe nesivumelwano nezinkampani ezizokwazi ukupaka umkhumbi la zingawupaka khona zilethe ugesi. Siyafisa ukuthi uhulumeni akubhekisise lokho akwenze ngoba isimo sibi njengamanje endaweni eziningi. Kodwa kwesibili bese kuba udaba lwedemand. Siyafisa ukuphakamisa kubantu bakithi ikakhulukazi abantu abasha ukuthi indlela esuphatha ngayo ugesi ibaluleke kakhulu. Kubalekile ukuthi uma singadingi ukusebenzisa siucime uma ngabe siusebenzise ngokuwonga ngoba akuyona kuphela indaba yokuhlinzekwa kagesi kodwa kuphinde ihambisane kakhulu nodaba lokusetshenziswa kagesi ukuthi usetshenziswa kanjani. Fanele usebenzise ngokuwonga ukuze ukwazi ukuthi
usilast isikhathi eside. Okugcina kodwa beluka gas siyafisa ukuthi kulezi zinto lezi zama renewables kanye naloko okumbiwa phansi sikuveze ngokusobala kucaca ukuthi njengamanje noma sinayo inhloso ukuthi ngelinye ilanga siwasebenzisa ama renewables kodwa kwamanje njengoba sisabhekene nesimo esibi kanje bekubalekile ukuthi sigxile elahleni ngoba lona litholakala khona la eNingizimu Afrika futhi litholakala kalula ukuze uma sesikwazi ukuthi ingabi khona i-load shedding sesingazibheka ke izinto ezimayelana nokuthi zoma renewables usenza kanjani ukwenza ngendlela ezofika nemvelo yakithi. Mfungandlela asibone kakhulu ngenxa yesikhathi ke sizoyibamba la ingxoxo yethu kamanje.